Hey, tatalele. Uyishaya ukhanda kanzangala. Ngibingelela kwabantu production. Ngilethe ngisho ubingene esithapheni sami. Sekwenzeke inkinga lapho. Ubusujikile Sekushaye imoto yangithi. Sibe sengozini imoto yangithi. Nayi imoto benayo. Ngizomkhulu akatholi ngathi yena beyishayela noma bengekho kodwa isikwazi simbonayo nje iyo le moto ethunga noma kanjani iyo le esifika abasekhini asinayo kushona nibekho kumacingwane but sakuthola nje ngamanje bona sesifikile esigamekweni nayo imoto eshayisene nayo imaster leyana uthi sibone imaster bani imaster unidentified kodwa iyona imaster leyo but sofikile uRosa Russian unit South Africa uzosiza asibonge safuna ukulalela sizwe ukuthi ke kwenzakaleni.